Sisi wami nawe mfethu, ungalinge ulenze iphutha empilweni lokuthi uthi usedlelwaneni nomuntu okuthandayo oyimisele futhi ngawe, mese uthatha advantage yokuthi uyambona ukuthi uyakuthanda ngokweqiniso. Alinge ulenze lelo phutha lelo, dadewethu. Uyibona ukuthi wena hayi, umuhle kakhulu, ungcono, abafana bayakushela, bayakushela abafana abaningi, bayakufuna. Bangakushela abafana, bangakufuna abafana, kodwa akuwona wonke umuntu wesilisa oyoba ne-intention e-right ngawe. Angithi uyayizwa-ke? Akuyena wonke umuntu wesilisa oyofisa izinto ezinhle ngawe. So ungalinge ulenze lelo phutha lokuthi uchomele umuntu okuthandayo ngokweqiniso, ngoba ngeke ahlezi ekuthanda ngaso sonke isikhathi. Ngelinye ilanga uyokwenela and uyofisa ngathi ungaqala phansi, uyofisa ngathi ningaqala phansi, aphinde akushele futhi, khona uzokwazi ukuthi wenze izinto right lapho seku-late. Nani bantu besilisa, ungalingi uwenze iphutha lokuthi uthathe advantage ngomuntu wesifazane okuthanda ngokweqiniso, okubekezelelayo, who's willing to build a future with you, who's willing to be part of your family. Alingi ulenze lelo phutha lokuthi uzibone ungcono wena, amantombazane ayakufuna, ayikho intombazane engakufuni wena, ngoba amantombazane kungenzeka ukuthi ayakufuna, kodwa akuwona wonke abantu besifazane abafuna ukwakha nawe. Abanye bayayidlulela nje, bayifunela lokho abayifunela kona, bayayidlulela, yabo. So mfethu nawe dadewethu, learn to appreciate lowo muntu ozamayo empilweni yakho, okwaziyo ukuthi ungubani wena, okuhloniphayo, okunikayo indawo yakho. Mhloniphe lowo muntu loyo, ungalingi uthathe advantage, ngoba la emhlabeni la ngaphandle, hayi, akusekho lutho, shame. In the streets akukho lutho. La ukhona umuntu wakho, uma ukuthi uyakuhlonipha, uyakuthanda, uyakunika indawo yakho, niya-understandana, stick to that relationship and ungalingi uthathe advantage.